Sawubona. I am Muzikayisa Mashele Mbungela, a cultural enthusiast and documentary filmmaker. This is my first time in Mozambique, so give me a pupo elikhulu kakhulu man. No, mina ngijabulile, angathi kuthi ngathini no. Angikali ukutravela, ngikuhamba ngemoto yami sometimes, but ukuthi ngihambe nebantu lengingabathi no, expect into eningi, but right nje, I'm happy. Nofuza lokuningi, I know. Ngiyacela abanye ukuthi babuye babe gaming sibesonke ngikulasandza futhi angathi kuthi ngathini mina ngihappy very much happy futhi manje bona kuhamba kuwumuntu wena ukuthi uvuleke emconi ungavaleki man into lencane hamba ubone live man ungatinishi noma ngikulasandza guys ngivula umqondo kakhulu ngikhona ukwathi bani amaculture amaningi ngikhona ukwathi abanye baphila kanjani ngaphandle uyabona kuningi in terms of ukudla nani fashion and so on uyabona yeah because ngimuntu ezathi into inhle kahle kahle uyabona. Yeah, so